uneselama. Izaga chapter 18 verse 24 uthi nani noyifundela nasemakhaya noma nixoxa nje. Lithini umuntu wabangani uyazilimaza. Ngekho ukhona abangani ababambelela kunesalamane. Uma umuntu wabangani uyalimala wena ngoba isikhathi esiningi kumele wenze izinto ezizojabulisa abangani. Izinto ezizojabulisa iskimu ukuthi siskimu kumele senze into efanayo. Kanti wena uyalimala ngokuthi wena usukhohlwa ngokwakho, usukhohlwa yakho ivision, usukhohlwa ukuthi konje mina bengifuna ukuyaphi, bengifuna ukuphila impilo enjani. Kodwa ngenxa yokuthi usuthanda abangani uyalimala okwakho kungaphumeleli ngenxa yokuthi ufuna ukwenza into yabangani. Kanti la ebanganini kuney'nhlobo ezimbili zabangani. Kunabangani abathandayo ukuya phambili ngempilo, kunabangani abangazi ukuthi baya phambili noma bayaphi. Abafuna ukuphelelezeni nje beyidlalela nje bengazi. Manje kuhle ukuthi ubakhethe abangani. Ungabe umuntu othanda kakhulu abangani, onamathela kubo kakhulu abangani, ngoba uzozilimaza wena ukuthi ungakwazi ukuphila impilo wena oyithandayo. Ngoba wonke umuntu njengoba libangaka nje senokhanya ngithi nini. Umuntu useyazi ukuthi hayi mina ngifuna maqedwe isikole ngikokuthi ngifuna ukuthi. Manje ukuba uhleli nabangani uba nalento yokuthi okunye usakwenzi. Usuwenza kwabangani ukuthi kumele ulethe izinto zabangani kulento yakho le diary yakho okade unayo. Manje usuzoeda nezabangani. Seke usathi uthi serious wena uthi hayi ngifuna ukufunda. Akufonele nje xoxe nje. Noma fika nje azokubiza nje ehlanje nje nemgwaqeni nje. Nehle lenyuka nje la straight uzofunda nini? Usuyafeyila ngenxa ukuthi ujabulisa umngani, ufuna wehloko wenyuka nomngani. Manje ukuthi siqaphele singazilimazi thina sithi senzela abangani kanti sesizilimaza thina. Manje masiqaphele lezo zinto lezo. Ngiyabona izwi kaNkulunkulu ukuthi liyazi ukuthi la kubangani kukhona nokulimala. La kubangani kukhona nokusizakala nihambe ngephupho elilodwa niye nenze into efanayo. Kukhona ukuthi ningenze into efanayo. Lona omunye azenzele okwakhe nonke ke bese niya-affecteka ngenxa yomuntu oyedwa owenza izinto eziphambene. Hayi kuhle ukuthi uthathe uJesu abe umngani. Ngoba uma unoJesu umngani wakho uyazi ukuthi awubi nakho ukubhoreka, awubi naso isithukuthezi, awubi nakho ukuthi ngiyazi ngikhalela ukukhuluma ngathi ngaphuma nje ngiyaloze ngiyokhuluma nje. Kodwa uJesu uba nawe akufundise ukuthi ayasixoxa. Iyaxoxwa noJesu. Umbuze nje ezinye izinto emhlabeni okukhula nje Nkosi kungani kube kanje. uJesu uyaphendula akuxoxele naye ukuthi hayi ukanje mhlawumbe yalezwini la ezwini akukho okwenzakala emhlabeni ongekho. Kodwa konke lokho okwenzakalayo kukhona uyakusho ukuthi kwenzeka ngenxa yokubi bethu. Ukube silalela izwi kaNkulunkulu ngaba ukubi okungaka emhlabeni. Ilelo kwabazabanizwe ukuthi singabi nabangani ngoba umuntu wabangani iyazilimaza. Masingazilimazi-ke ukuba singakwazi ukuphumelela empilweni ngenxa yabangani. Ukhona ngisho nabazali abebancane ngenxa yabangani. Ukuthi ubona abangani bakuthatha ngathi kuhle kanti kubuhlungu kuba nengane. Kubuhlungu kuba nengane. Kubuhlungu kakhulu. Ngiyaye ngithi-ke oyayabonakala ayithi kufanele usuke ngasemva obonakala ngesandleni ubaba ntombazana umfana usuke ngasabona kube sekubonakala sekuphela ifika awubona ifika ayangakusabazini akasathi umfana useshiyile ngoba mshana umfana uyashiya useshiyile obheka abantu futhi abanifika ngoba uthanda ukubona amafika nje uyabona uqhubekela phambili manje kodwa umuntu uthatha umngane uJesu ngekho ozokuhlupha. Sizoyena esibili-ke futhi izikronike zokuqala chapter 4 sizofuna verse 9 no verse 10. Lithi uJabesi wayephuseka kunabafowabo. Unina wamqamba igama lokuthi uJabesi ethi ngokuba ngamzala ngibuhlungu. uJabesi wabiza uNkulunkulu ka-Israyeli wathi sengathi ungangibusisa nokungibusisa
wandise umkhawulo wami, isandla sakho sibe nami, ungivikele ekubini, ngingehlelwa bubuhlungu. uNkulunkulu wamnika acelayo, ngoba uNkulunkulu wani onikanayo okucelayo. UNkulunkulu osukazi uhlelo lakho ukuthi ufuna ukuphila kanjani, akwenzele ukuthi kuphumelele ngoba usuku ucelile. Ngoba lisho ukuthi uJabesi wazalwa endaweni yobuhlungu wakhe, umethi igama lokuthi uJabesi ngenxa yokuthi wamzala esebuhlungwini esebizimeni, ngoba kusho ngathi ubuhlungu ukukhuleka. Ayithi uthola ingane ususele wedwa, awazi ingane uzoyiphana, awazi uzoyikhulisa nani, awunayo imali yoklinika, awunayo imali yokuthi ngakuhalela nami ngathi ngathola udinga, awunayo ngoba uhlangane nani, usebuhlungwini. Naye uJabesi asazi noma nawazalwa kuleso sikhathi sobuhlungu obunjalo, uma wakwazi ukuqamba igama lokuthi ubuhlungu. Yebo usuzalekile kuleso simo esinjalo ukuthi uzale kusebuhlungwini, wenzeka izinto ezibuhlungu, kodwa uyala ke wena ukuthi wale wena ubizwa ngaleli gama elingubuhlungu, wena oyithathela isinqumo sakho sokwaba. Uyala ke naseyintweni ke noma ungabizwa ngegama elihle, kodwa uSathane kunezinto azilethayo empilweni yomuntu enzela ukuthi ahlale esebuhlungwini. Manje ukuze ungabizwa ngalezi zinto zobuhlungu, ukuthi wena ukhale kuNkulunkulu, umcele uNkulunkulu ukuthi Jesu ngisize ushintshe isimo sakho, ngisize Jesu udala okusha empilweni yakho, ngisize Jesu ungibusise nokungibusisa. Akekho ongakuthanda ukubusisela, ukuthi Jesu ngibusise nokungibusisa, ngivikele uthi isandla sakho masibe phezu kwami, ungivikele kukho konke. Kunezimo la uNkulunkulu angenelela khona ashintshe isimo sakho, noma ngabe isimo senhlupheko, noma ngabe isimo sokuhleka kuthiwa hawu akaphasi, lo uyaziwa nje, lona osebizwa ngodomdomo negama lakhona kwabuhlungu, uyawabona. Kodwa uNkulunkulu uma uya kuye uNkulunkulu oshintsha isimo. uJabesi wambiza ukuthi Nkosi awushintshi isimo sakho, wakwazi uNkulunkulu kuzwa acelayo washintsha isimo sakhe. UNkulunkulu oshintshayo isimo. Ngizosho njalo nasemini ukuthi lo uNkulunkulu esinika yena ushintsha isimo, noma ngabe isiphi isimo, ngoba akekho umuntu nomuntu unesimo sakhe, asifani nalo unesimo sakhe, kodwa uNkulunkulu uyashintsha sonke isimo. Ngisho sekhala kimi uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha uma umlandisa ukuthi Jesu ngisize ungishintshele nasi isimo, Jesu ngisize ungishintshele lempilo engiphilayo, Jesu ngilekelele ungisize kulento ngikwazi ukunqoba. UNkulunkulu obizwayo bese lalela, uma usumbizile uyalalela phendula. Awuthi uma umbizile ukuthi hayi akazukuthola phendula. Ningezwa malaba abathi hayi uNkulunkulu uyaphuza, uyashesha ukuze uyaphuza kuphendula. Asikhonzwa njalo uNkulunkulu, kodwa sikhonza uNkulunkulu ophendulayo, othi uma ukhala kuye bese uyaphendula. Angithi lokho silifunda nje izwi la, ukhona la kuthiwa hayi wabothula kaMamphendula uJabesi, waze wayithulela nje, wayesemphendula ngesikade, akazange enze njalo, kodwa lithi wamnika lokho acelayo. Nawe kholwa nasemini ukuthi uNkulunkulu yonke into ayicelayo uyanikezana yona. Ukholwa ukuthi uNkulunkulu konke engikufunayo uyangenzela khona. UNkulunkulu owenzelanayo, uNkulunkulu othembekile ngezikhathi zonke, uNkulunkulu okunika isinqumo nasemini ukuthi musuvuma isimo esikuwe bese usimukela ukuthi into yakho. Umuntu oJesu ayikho into yakho errong, kodwa yala uNkulunkulu uye kuJesu umtshela ukuthi Jesu isimo engibhekene naso angisithandi, ngicela usishintshe, ngishintshele isimo, ngishintshele indawo yasekhaya kithi, ngishintshele indawo yabazali bami, ngishintshele abazali bami, ngishintshele abangani bami, ngishintshele uNkulunkulu kukho konke ngingekubale ngenxa yokuthi isikhathi sethu sesisincane, kodwa nje uJesu uNkulunkulu oshintsha isimo. uJabesi walubizwa ngegama lobuhlungu, wathatha isinqumo sokukhala kuNkulunkulu ukuthi kushintshwe isimo.
manje bazalwane nasemini ngizolinika lelo gama elinguJesu Kristu ukuthi liyashintsha isimo, noma ngabe isiphi isimo elibhekene naso, noma ngabe isifo uJesu uyashintsha leso sifo, noma ngabe inhlupheko uJesu uyashintsha lo nhlupheko. Ngoba bakhona nababizwa kuthiwa hayi le ngane yalapha ya sikhule kanjalo, iyalapha kulela ekhaya okuhluphekwayo kulo. Kungcono ke nina sesikhule endlini zamabloks, thina sikhule endlini zodaka ezayilito kuthiwa hayi walapha kuleyandeyi wabo. Uyabona, kodwa uJesu uma umbiza uyakwazi ukushintsha lezo zinto ey'kwabo akwenze kube izindlu ey'bizwa ngegama kuthiwa hayi ukwanesi laphaya. Akusabizwa ngesibongo sakhona kodwa sekubizwa kuthiwa kwanesi laphaya, ukwathisha laphaya, ngoba uJesu ushintsha isimo. Ukuthi wena uyavuma yini ukuthi uJesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho ukuze ashintshe isimo? Ngoba kumele umukele ukuthi Jesu ngiyakwamukela, ngiba nguNkulunkulu wami ashintshe isimo sakho. UNkulunkulu oshintsha izimo, uNkulunkulu ongakuyekelela, akayekelelayo, akashiyani njengabantu. Abantu bazikuhleka kuphela ngekhaya lakini, bazikuhleka nesimo sakho, bazikuhleka nenhlupheko yakho, bazikuhleka ngobuhlungu osuku nabo, bakuhleka. Uma wenzeke njengoba esikolweni ake ngithi khona into eyenzakalayo nje ngomunye umntwana, usezolokhu ekhonjwe kuthiwa yilona bekade eboshile, yilona bekade eboshile, yilona bebemshaya nathi, yilona. Kodwa uJesu akakhombi. Uma uya kuye nje ukuthi Jesu kubuhlungu, ngicela umshintshe. uJesu uyashintsha isimo, uNkulunkulu oshintsha isimo. Agezi igama lakho, aguqula igama lakho. Uma igama lakho bebiza ukuthi ekhaya kini kuyahlusheka, kodwa usufika kuJesu ufika aguqule lelo gama, igama lakho libe lishintshwe kuthiwa hayi kwamzalwane lapha ngenxa yakho ukuthi wena usukhona uyamkhona uJesu. Sishintshe igama lakho, ungagcini kuba kwamzalwane kubonakala iy'thelo ezinhle abaqale bakuzonde ukuthi niyambona yini usebuyevasithi usefundile uyaphumelela usekuyikho konke, baqale bakuzonde. Yingenxa yokuthi uthatha uJesu. uJesu wenzani? Oshintsha isimo. UJesu oshintsha isimo. Nasemini ngizomemezela lokuthi nami uJesu oshintsha isimo. Usuhlala endaweni yobuhlungu, usuhlala enkathazweni, usuhlala kumzwangedwa we-depression yokuthi engabe mina konje le mpilo engiphilayo, konje le mpilo engiphilayo ngizokwenza kanjani? Kodwa nami uJesu othwalelana impilo osuke uyiphila ongayithandi. uNkulunkulu uyakwazi ukusizana kuleyo mpilo osuke uyiphila ungayithandi, ayiguqule. Uzuyamtshela ukuthi awungibusise nokungibusisa, ungivikele ebuhlungwini. Njengoba sibona abantwana bebulawa kangaka, bayabulawa babulalana bona. Manje konke lokhu kunxusa ukuthi Jesu awungivikele, ngivikele. UNkulunkulu ovikelanayo ukuthi kungabi bikho uSathane akwazi ukulimaza naye, ngoba uSathane phela naye ungumoya, kodwa ukuze asebenze uSathane ungena kumuntu ukuze akwazi ukusebenza, enze imisebenzi yakhe yobumnyama. Njengoba sibabona benza izinto ey'rongo, akusibona, kodwa kungenxa yedimoni lobumnyama elinguSathane elingena kubo bese libenzisa izinto ezimbi abangayithandi nabo. Ngoba uma usuhleli naye phansi usubuza ngempela ukuthi kwenzakalani, akazi na. Omunye angithi uphaphamisa sesejele ethi angibulele ngempela, bekwenze njani angazi. Kodwa ngenxa yokuthi bekukhona into ebikade iphakathi kwaye engumoya wobumnyama imenza ukuthi abulale. Hayi masihlalele-ke kuJesu bazalwane, owenzelana umusa, oshintsha izimo, okhipha imimoya yobumnyama, ohlula uSathane. Ngoba uSathane wehluliwe-ke ngegama likaJesu. Lithi uSathane ungaphansi kwey'nyawo zethu. Kusho ukuthi uSathane akanawo amandla phezu kokuphila kwakho. Ngasemini lokho ukuthi ngithi bangcwele, nali igama likaJesu elishintsha ubuhlungu. Lishintsha ubuhlungu nje bazalwane, lishintsha izimo zonke. Amen. Amen.